Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNzibande uyakubingelela ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu, samdumisa kakhulu ukuba siphe ithuba elifana naleli. Ithuba eliyingqayizivele, ithuba elingajwayelekile ukutholakala lokushare izwi likaNkulunkulu. Samdumisa kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu ngohambo lwethu lwayizolo besisothongathi bebaningi abantu abebemenywe khona ngoba mina ngizange ngimemezele. Angizange ngisho ukuthi siyaphi ngoba baningi abantu abezodwala kanti indlu yakhona ayinkulu ngaleyo ndlela. Kodwa siyambonga uNkulunkulu bebebaningi abantu uNkulunkulu ebathintile ngendlela yakhe babakhona. Siyambonga ngendlela emangalisayo. Sicela imkhuleko-ke kulempela sonto siyakhona eMpumalanga eLangloop phansi kwedistrict yaseNkomazi idolobha-ke iMalelane. Siyambonga nje kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sibonga amasosha uNkulunkulu asiphe wona asithwalayo ngomkhuleko njalo masihamba. uNkulunkulu-ke mayisigcina sizohamba-ke ngoLwesihlanu ekuseni ngoba kuyibanga kodwa iy'nkonzo zingumgqibelo. Izinkonzo ikhona futhi eyodwa yokugcina ngesonto bese siyabuya-ke. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu. Sesiqedile ngesihloko sokuphikelela. Angazi-ke le siqala namhlanje ukuthi yanamhlanje kuphela noma izoqhubeka, angikakazi-ke. Kodwa-ke ngithe mangithandaza nganikezwa leli vesi. Intshumayelo yasentabeni. Idume ngalelo gama, intshumayelo yasentabeni yenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyacela ukuthi-ke siguqe sikhuleke sicele uNkulunkulu wethu nendodana yakhe inkosi uJesu Kristu waseNazaretha babe kanye nathi ngomoya wabo oyingcwele, umduduzi, umoya kaNkulunkulu. Asiguqe sikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathandaza egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Siyabonga uthando sithande ngalo. Siyabonga Nkosi ukugcinwa nokulondwa kwesakhe isandla. Akekho uNkulunkulu ofana nawe, akekho uNkulunkulu njengawe. Udumo lonke silinikeza wena lungolwakho, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. Iba nathi-ke Nkosi kule nkonzo uzambule ukhulume lokho owawukhuluma emandulo. Namhlanje singajabula ukuthi ukukhuluma ukwambule ngomoya wakho oyingcwele. Ubusise-ke Nkosi kube yilona loyo oyilalele lenkonzo manje, uJesu Kristu oyinkosi. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, samdumisa abangcwele kakhulu. Baba uNzibande uyakubingelela. Yakubingelela ndlalifa izulu. Yakubingelela. Sovula-ke amabhayibheli ethu. Intshumayelo yasentabeni isihloko uMathewu chapter 5. Ithola mawuthanda lapho kuMathewu uqolo kuLuka chapter 6 verse 20. Kodwa-ke sizoyibuka ngapha kuMathewu. Njengoba ngisho ngithi angazi noma sesizoqhubeka naso lesi sihloko. Kodwa njengamanje sizokhuluma ngoMathewu chapter 5. Sizobuka uverse 1 sidlule uma uNkulunkulu esidlulisa. Kufundeka-ke kanje. Kwathi ebona izixuku wenyukele entabeni. Esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa. Wayesevula umlomo wakhe wabafundisa. Le nkosi uJesu uma sibuka yayingaqala ukushumayela. Kodwa kubuye ngathi eyiqala ukushumayela isinabafundi bayo.
ngoba uJesu uqalile ukushumayela emva kokuba kade ezile izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40. Waqala ukushumayela uJesu inkosi yethu. Siyakuthola lapha kuMathewu chapter 4 eshumayela eGalile, ebiza nabafundi bakhe, ehamba endleleni eshumayela ebabiza labo akabakhethileyo. Ushumayelile kuJesu, wazenza imangaliso, ehamba ekhetha abafundi bakhe. Zamlandela ixuku, bamlandela abantu, bezwa ukuthi ikhona lento ephuma emlonyeni wakhe engajwayelekile, abangejwayele nakubafundisi babo orabi nabafarisi. Ikhona lento ephuma kulensizwa. Bamlandela noma phela phaya khona, ehamba eGalile, bahamba kanye naye, efundisa emasinagogeni, eshumayela ivangeli lombuso, ephulukisa abantu ezifweni zonke nasebuthakathakeni bonke. Lwezwakala udumo lwakhe kwelaseSiriya, baletha kuye bonke abagulayo nabaphethwe izifo ngezifo nobuhlungu. Kwalethwa nabakhwelwa amadimoni, kwalethwa nabenesithuthwane, nabafe uhlangothi, wabaphulukisa. Lokho kwenza ukuthi izixuku eziningi zimlandele. Bayalandelwa abantu namhlanje ngezathu eziningi, kodwa mina ngikhetha ukuthola abazongilandela ngezathu senkosi uJesu. Ngingalandelwa ngoba kukhona engikuphethe, ngingalandelwa ngoba ngithwele, ngingalandelwa ngoba ngisebenza ngomoya wasesihogweni wamadimoni, kodwa ngilandelwe ngoba ngilandela uJesu. Ngilandelwe ngoba ngenza izwi alikhulumayo phakathi kwethu. Kungangijabulisa lokho. Nawe uma ungilandela, uhamba ubheka ukuthi le ndoda isahamba enizwini likaNkulunkulu, isakwenza lokho okusho iBhayibheli na? Ilokho kuyongijabulisa, lokho kuyongithokozisa. Lithi-ke kuvesi 1, kwathi ebona izixuku wayesenyukela entabeni. Mayebona izixuku wenyukela endaweni ephakeme, lapho ezozwakala khona mayikhuluma. Wena uma ubona izixuku wenze njani? Awushaye oluvalo, awusabi, awubi namahloni, kodwa uJesu mayebona izixuku unyukela entabeni. Nathi kusibiza ukuthi sisinyukele entabeni. Abanye igama lasentabeni balisebenzisa njengendawo lapho bekhuleka khona, njengendawo mabezila ukudla. Mina ngibuza ukuthi wena mawubona izixuku wenze njani? Yini oyenzayo? Ngike ngakhuluma othongathi izolo ngokudinwa inkosi, ngathi njalo ngingaqala ukukusho ngoba ngikushilo uma ngicabanga phakathi nesonto. Njalo uma ngizophuma nginyukela entabeni, njalo uma ngizophuma ngingena emkhosini ngoba kufanele ngiyolanda amandla. Njalo uma ngizophuma, kodwa bengakaze nginake ukuthi ngenza into eyenziwa inkosi uJesu, noma engakwenzanga ngendlela efanayo, kodwa lithi iBhayibheli njalo wayelala entabeni, ahamba ayokhuleka, avuka ekuseni ayoshumayela, afundise izixuku. Kwakuwumsebenzi wakhe. Sengiyambona nami ngenzisa okufanayo. Angiphumi ngiye endaweni ngingenyukelanga entabeni. Angiphumi ngiye endaweni ngingabanga nesikhathi noNkulunkulu. Kuyokusiza nawe ube nesikhathi nje noNkulunkulu, umnike isikhathi sakhe sokukhuluma nawe futhi ukhulume naye, ekulalele, uyoba nempumelelo kukho konke okwenzayo. Noma yini obeka isandla sakho kuyo iyobusiswa, ngoba wena wenze njani? Uhlala noNkulunkulu.
ungakayi egqokweni, unyukele entabeni ungakayi egqokweni. Lithi-ke iBhayibheli ebona iziquku wenyukele entabeni. Esehlezi phansi abafundi bakhe beza kuye. Kwanele nje wenyukele entabeni wayesehlala phansi. Kwakuyindlela-ke yokushumayela noma yokufundisa endaweni yaseMiddle East esikhathini esiphambili ukuthi umuntu wayengami wayehlala phansi abesefundisa. Kwakuyindlela yokuhlonipha, ahlale phansi abesefundisa. Namhlanje-ke sikhwela phezulu epulpiti sime sifundise simile, kodwa ngaleso sikhathi kwakuhlalwa phansi. Wahlala phansi-ke nenkosi yethu uJesu Kristu, emva ubebona iziquku wayesiyafundisa. Engakaqala ukufundisa abafundi bakhe beza kuye ngoba bambona ukuthi usefuna ukukhuluma. Khumbula abafundi bakhe wayekade hambe baqoqa eshumayela, so babengakamazi kahle, babengakamjwayeli futhi besafisa ukulalela izwi nezwi alikhulumayo. Siyakubona namhlanje emabandleni ethu khona abantu umfundisi uyashumayela baphandle, baseyimotweni benza okuthize ngoba sebemjwayele umfundisi wabo. Mhlawumbe ngicorrecte lokho kusho, sebemjwayele uNkulunkulu. Mayikhuluma umfundisi abasho ukuthi kukhuluma uNkulunkulu, ngoba sebeyamazi ukuthi mayike wafunda izwi elithile uzothi. Sebemjwayele. Akukhona nje nawe ukuthi usuyijwayele intshumayelo kaNkulunkulu. Akusikhona ukuthi usulijwayele izwi, awusa-athendi, usu-athenda ngomzimba kodwa inhliziyo yakho ayikho lapho. Ikude athi uJesu lesizwe singikhonza ngezindebe zaso kodwa inhliziyo yasikude nami. Awenzi nje lokho wena, uziveze sengathi uyamkhonza, uye enkonzweni uhlale ungaphelele, uye enkonzweni uja ukuphuma ebholeni uthi ayisapheli lenkonzo, isikhathi sebhola siyaqala manje. Hayibo, akakhonzwa kanjalo uNkulunkulu. Awumkhonzi nezinye izinto, awumkhonzi nezinye indawo ufuna ukuya kuzona, kodwa umkhonza bese uyaphelela kuyena. Ngoba futhi masiphelele njengokuba ubaba wakhe ephelele. Matthew chapter 5 verse 48. Masipheleleni bafowethu njengokuba uNkulunkulu wethu baba ephelele. Mayibona iziquku unyukele entabeni, uyafika entabeni uhlala phansi. Mayihlala phansi ngesizulu iyasondela imhlathi yazanayo, basondela kuye abafundi. Ngoba sebebona ukuthi khona ingcebo ezophuma kuloya mlomo. Ingcebo kungeyona yalomhlaba, ingcebo yasezulwini. Usezoqala khuluma indaba zasekhaya, indaba eziphilisayo. Ezamenza uPetro wathi, Nkosi, uma sisuka kuwena soya kubani na? Ngoba onke amazwi okuphila kuwe, onke amazwi okuphila siwathola kuwena. Phuma sihamba kodwa sizoyaphi na? Ngabanye abakubuki kwakona lokho, athi umuntu mangihambile nje uyaqala uyalamba ngale umphefumulo wakhe, usefuna ukubuyela emuva, kanti wahamba washaya isishwaphana sakhe ngoba esefulathela, ezibone ngcono kunomholi webandla, ezibone ngcono kunenkosi uJesu, ezibone ngcono, kanti hayi wenza iphutha elikhulu. Asheshe uhambe, hlala phansi ungazilimazi, sikhona sonke. Washo njalo umgcini iziboshwa, wathi ungazilimazi, sikhona sonke. Nami ngifuna ukusho njalo. Asheshe uthathe inqumo, asheshe uphume ekhaya lezwi, akozinikeze ithuba uziqoqe, ubone ukuthi senzani ekhaya lezwi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu. Lithi-ke wavula umlomo wabafundisa. Ngoba umuntu akafundisi umlomo uvaliwe, kodwa wavula umlomo wabafundisa. Sikhonza uNkulunkulu ofundisayo, sikhonza uNkulunkulu ovula imilomo, sikhonza uNkulunkulu osebenzisa umlomo
Ingakho nje uSathane esebenzisa ama-emoji, ngoba yenza i-emoji ukuthi ungawusebenzisa umlomo kodwa usebenzise labo popayi abakhiwe isitho esinguSathane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. uNkulunkulu wethu akasize, asisize sisebenzise imilomo yethu, singasebenzisi ama-signs, singasebenzisi uNkulunkulu angashongo ukuthi sikusebenzise, kodwa sisebenzise imilomo yethu. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu. Sikithemba ukuthi kusasa sizoqhubeka size ukuthi wavula umlomo wayesethini, yini ayikhuluma yapha evula umlomo, ngoba iseyivula umlomo bafowethu kuphuma okuphumayo kuyakha noma kuyalimaza na. Ubhasobho ungavula umlomo kanti usukhipha into ezolimaza, athi uJesu maye kuloyo okhubekisa laba abancinyane bami, ngcono ukubosha itshelo okusile entanyeni ayophonza ekujuleni kolwandle. Awukhubekisi ngomlomo wakho na, akuphuma ukubaba emlonyeni wakho, ayikho yini ingxoko, ngixokozela. uNkulunkulu akasisize. Ngiyacela siguqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyathoba phambi kobuso bakho, sibonga uthando sithande ngalo, sisabuka intshumayelo yasentabeni, sisabuka Nkosi ukuthi wayiqala kanjani, sisabuka Nkosi ukuthi nabafundi baresponda kanjani uma usuhlala phansi usuzovula umlomo. Kwakathi nathi singakufunda lokhu kuzotha, sikufunda ukulalela, sikhuza imimoya, kungathi kushunyayelwa inhliziyo ibingekho. Sisize uNkulunkulu wethu egameni likaJesu ophilayo. Sibusiseke Nkosi ngabanye, usilondoloze kuze kube usuku lokuhlengwa kwethu, singene ekhaya ezulwini ngamasango. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Baba uNsibando siyavalelisa ukuthi sesifikile leso sikhathi. uJesu Kristu uyinkosi.